Yes. Jibonani kamehlam. Ipholo pho. Hayi strong. Zithumela kwena. Oh. Hayi cha shame. How am I coming to wena? Yeah. Get out there tonight. Ajetinani. Hayi bewengane eyazini ongemncane sesihlala. Yeah. Hayi wegel uzozo. Isigaza le. Isigaza. Hayibo. Yazi abafana banjani? Hathikalani nawe. Ala kusiphelele kuthina. Ngiyacela shem. Ngiyakutshela angisafuni lutho ngihlala naye and futhi naney'febe kuyayishintsha shintsha phambi kwami uyikhiphe ey'fake emotweni kanafuna kanjani nangu onomali lana yabo ngifune lutho ngifune nje lutho nje bafana hayi khashem hayi ngifune lutho ngambalala stress silala ubulala nje inja hayi uyinja oh bye bye oh ngizokubona all right awuphuthume sifo awuphuthume Hawu mngani ngiyeza ngiyeza lalela ungakuphi vele okay khulileka mngani ngiyeza I'm going msakwazi lalela ngizokushaya yena ke ngicabanga ngayo vele nami Ujiwa yini? Twi. Hayi bo, ngizokushaya. Hayi bo. Ibhuqe ngibafana. Akwazi angisalona ngisho ngivagina at the same time inane-3 abafana awujomi zaphila Jomi uyabheka urathi kodwa Jomi angisakwazi Jomi awushaya ikrista esidingi ba usame kade namanje Jomi awugani uyadlala Anjani ngophela yasathi amantombazane yasathi nje phela ima uzungena emlomeni wazi ukuthi phela mina nje ukuthi nje hayi usisters nje hayi kune-conflict phakathi kwenu nje ukuthi nje chabi nje kabana leyo sibangani sivele uba uyangihleba Jomi uyangihleba nawe uyangihleba hayi akwazi kwanawe uyangihleba uhleba mina nawe uyangihleba unamanga lo wena ngoba nakho usebekufake hayi cha wiqobi bo yazi uyimene uyakhala manje ukhalela uqede bukoba mina kuthi umngane nami nje loya ngihlolake le indaba ke lezi shona nje indaba ngasamshaya hayi bani hayi buku uyakhala manje ukhalela bukoba ukhalela bukoba kahle kahle kuba yini ufunanda oqala fenhlebana noba uthuma ubanasi njengoba senze uqhubeka sophula umngane nami noba uthu wena usukhohle ukuthi wathini lo wathi lona uhambelala nabantu uyayana nendoda yakho namhlanje senguwena ongcono kanti nawe hleba ngami wena wathi lo muntu aqeda ukuyeka isikole efunda ugrade 9 wazala ngokuphisisa usuyangixaka manje uzophana ngomngane nami
Hayi bandla hayi kodwa nawe uyabaxake bese kuphi sesidungu sabe ngithuni wena hayi bandla uyiliqo intombazane hambani maqoki God have mercy upon us. hambani maqoki ndini hambani noma leshopa sekula wena yikho yakho Wonke-ke manje hayi ke nginamangoni nginamangoni hayi busisi nginamangoni sifubeni ngekubona akithi nawe uhamba uthi mangala namadoda wena uthi ngihamba namadoda mina wonke ngihamba namadoda kanti unjani nginamangoni usekalena sikho mina awusekangoni ngibatshela ukuthi ushizela ngalo phansi ngishisela ngalo vele hayi mina fihliwe mina akufihliwe hayi mina ngiyasakaza ngiyasakaza Ngingathi ngiyanisakaza hayi mani angeke ngiyahlukana nami abantu uqona ngakhohlwa mshanguzo ilande lalela umtholampilo useduze ngakhohlwa ukuthi njalo ngedethi yakho uyalanda lo ungasifeli zapha